Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonsibande kubingelela Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo ukuthi aphinde asihlanganise futhi namhlanje ngale ndlela le. Zingaki insuku ziwu-24. 24 September iholiday South Africa. Iholiday South Africa. Ake ngiguqe ngithandaze ngingamosi isikhathi. Akusadingi lokuphinda into eyodwa 23 no-24 September siyamazi. Nangu kunanti ilanga ke seliya ngomtsha wendoda. Akukho lutho. Asithandaze bafowethu siphambili. Nkosi Jesu, siphambi kobuso bakho siyabonga ukuthi usigcinile kuze kube manje emseni wakho. Siyabonga Nkosi usisiphe isikhathi sokuzicwala sizilungise. Silungiselela usuku lwakho lokubuza olanda ibandla. Lolu wena Nkosi Jesu ongalwazi nezingelosi azilwazi. Asikwazi ke nathi ukulwazi olusuku emhlabeni lwaziwa ubaba kuphela. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngothando sithande ngalo. Siyakubonga ngendlela emangalisayo ukuthi Nkosi usiveze ukuthi thina sibambe izwi lakho sibambe iqiniso. Ushilo wathi indlela neqiniso nokuphila. Asibambelele ezwini lakho. Ushilo kuJohn 7:38 wathi okholwa njengokusho kombhalo esisweni sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Siza abantwana bakho Nkosi bangazanyazanyiswa. Siza abantwana bakho Nkosi babambe izwi. Babamba ukusho kwakho. Ngoba ikona kodwa ushilo wathi kodlula izulu nomhlaba. Ngeke kudlule nelodwa igama olikhulumile lingawenzanga umsebenzi. Siyakubonga Nkosi, siyabonga uNkulunkulu nomusa ungcwele, ungcwele Jehova Sebawothi nomhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho. Siyabonga. Abakho bayacaca bayabonakala mabavele ngoba wena unguNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kwathi angiphinde kaningi ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele siyamdumisa. Ngempela ukuthi angisho kaningi ukuthi uJesu Kristu inkosi ngoba uyinkosi. Yazi ukuthi uyinkosi. Uyabusa. Umdemoni noSathane angazama ukwenza zonke izinto afisa ukuzenza kodwa uJesu Kristu inkosi. Hayike asiyezwini lenkosi Matthew chapter 5 verse 9. Sengivalile futhi Matthew chapter 5 verse 9. Funde babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Izwi nje leli lungigogodla. Sesakhuluma kakhulu ngalo. Ukuthi umgogodla wasikhuluma ngentshumayelo yasentabeni isazoqhubeka. Bekezela wena. Bese siya kuHezekiel chapter 22 verse 30 athi uJehova ekhuluma ngomlomo womprofeti uHezekiel. Ngafuna umuntu kubo noma ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngingalichithi kepha ngimfumananga. Ngiyabonga kakhulu, ngiyagcizelela kubantu abasha asebeze bayizwa le ndaba bayama esikhaleni. Bafowethu sivimbe noJesu ukuthi azolanda ibandla. Ngoba uthelele ivangeli efanele lishunyayelwe emhlabeni wonke. Ake siphumeni sishumayeleni ukuze sisheshe silandwe. Hayi ngokwentando yomuntu, hayi ngokwama-date abantu, kodwa ngokwecebo likaNkulunkulu. Ngafuna umuntu kubo wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi kepha ngimfumananga. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sekwenzekile-ke bafowethu, sekwenzekile, sekucacile. Kufike kwathiwa uma kuqala inyanga kuzoba mnyama u3 days akwenzekanga. Kwathiwa kuzoba mnyama ngalo 3 days wokuhluthwa kwebandla. Alihlwithiwe futhi akubanga mnyama. Lokhu-ke kwenza isiphi isizathu sokuthi yenzeke lento? Yenzakalelani lento na? Asivule izwi lenkosi siye laphaya ngoba seKorinte bokuqala chapter 11. AbaseKorinte bokuqala chapter 11. Zonke izinto sizibuka ngezwi. Masingazibuki ngezwi sobe silahlekile sidukile. Kwenzakalelani lokhu na? Sizoqala ukufunda laphaya kuverse 18. 1 Corinthians chapter 11 verse 18 uthi ngokuba okokuqala
nxa nibuthane ebandleni ngizwa ukuthi kukhona ukwahlukana phakathi kwenu. Kukhona ukwahlukana phakathi kwenu. Nganxanye ngiyakholwa yikho. Verse number 19. Ngokuba kumele kube khona amaqembu phakathi kwenu ukuba abaqinisileyo phakathi kwenu babonakale. That is the only reason why kwenzeka lezi zinto ezenzakalayo. La uPaul wayekhuluma ngebandla wayezwa ukuthi lihlukene phakathi. Wayeselitshela ukuthi kufanele kube khona, kufanele lihlukane ngoba kufanele babonakala abaqinisileyo. Namanje siyibandla likaKristu, angikhulumi ngegama la. Khuluma ngebandla likaKristu elisemhlabeni. Likhulu ligcwele umhlaba wonke jikelele. Now sekuzoqhamuka abathi uyabuya uJesu uzolanda ibandla mhla 23 and 24. Osekungenzeka ngake. Vele kade sishilo sathi akuzokwenzeka, asiqali kusho manje. Kade mina lo ngikhuluma ethi ayikho lonto le. Jesu akayena umqambe manga. Kodwa isizathu sokuthi kwenzeke ukuthi bavuleka amehlo nalabo abantu abebelandela abaprofeti bamanga babone ukuthi bangabaprofeti bamanga. Uthi uPaul ukuze kubonakala abaqinisileyo kufanele nihlukane. So kuthi amagama masibuya size emabandleni nje ibandla nebandla abazalwane bakhona banembono engafani ukuze kubonakala abanombono correct. Namanje ke ezweni lonke basekelene baba baningi bathi uyabuza olanda uJesu ngisho naphesheya bagcizelele uyabuya uJesu uzolanda ibandla. Khona obesha izolo uma kuthi bengaphazami kube live noma benjani ethi kusasa it's rapture. Today is the tomorrow they spoke about yesterday. Today is the tomorrow they spoke about yesterday. Akwenzeke lutho. Why? Kuze kubonakala abaqinisile. Bafethu vulana amehlo nini enilandela abaprofeti bamanga. Vulana amehlo nini enilandela abantu. Ngeke ungitshele ukuthi ungashintsha iplan kaNkulunkulu wena umuntu. Umshintshise uthi ngiyathandaza Nkosi ngusulanda ibandla kanti sikholelwani sifuna ukuyaphi? Yini ngempela sikholelwa? Sikholelwa ukuthi sifuna ezulwini thina. Sifuna ezulwini thina bafethu siyekeni. Ningamvimbi uJesu mayizolanda ibandla. Sifuna ukuyezulwini, sifuna ukuyohlala naye kodwa ngesikhathi esifanele. Hayi lesi saziwa abantu. Ngoba nenkosi uJesu uqobo lwayo ayisazi. So kufanele kube khona amaqembu phakathi kwethu. It's a must. Ngale kwalokho ngeke babonakala abaqinisile. Ngeke babonakala abaprofeti bamanga. So kuze babonakale kufanele lisho njalo izwi nanti. Ngokuba okokuqala uma nibuthane ebandleni ngizwa ukuthi kukhona ukwahlukana phakathi kwenu. Nganxanye ngiyakholwa yikho. Ngokuba kumele kube khona amaqembu phakathi kwenu kuba abaqinisileyo phakathi kwenu babonakale. Ngoba ngeke babonakale makungahlukene. Ngeke. Kodwa fanele abekhona amaqembu. Akuyona futhi into eqala manje. Elikhumbula ibandla lokuqala. Lala inhliziyo. Benza izinto ngamunye. Bebambisene kukho konke kungekho swelayo. Kodwa kulo lelo bandla batholakala Ananiya noSafira baqamba amanga uNkulunkulu wabashaya bafa. Kulo lelo bandla elivuthayo. So singobani ke thina? Singobani thina? Sizingeza ubani abantu abawukhanda limtshelo kwakhe okhandashisa abangafuni ukwenza izwi. Izwi licacile sikhulumile ngalokho kakhulu lisobala nje izwi. Laba abantu abangalifundi izwi lisobala licacile noma ubani ofuna ukulifunda ekumoya ngaphandle molifunda usenyameni. Uma usenyameni ngeke uyibambe lezi zinto zibanjwa abalifunda kumoya. So bafethu ngiyathandaza ngiyamcela uNkulunkulu asisize emva kwale issue le sibambane kusukela nje kusasa 25 senibone kahle ngoba khona abangakakholwa. Inkosi yami abantu bathenga oparaffin, abantu bathenge kwathiwa amafoni azofreeze, kwathiwa bekunamadimoni emiya. Kodwa Nkosi yami ngengane zabantu kudlalwe ngazo. Ake ukholwe njengokusho kombhalo John chapter 7 verse 38. Ake sikhombisa ukomiwa. Kwathi angilivule lelizwi wamemeza uJesu wathi uma ekhona omiwe. Hayi angazi mina kwenziwa yini. Ingoba senelisiwa somiwe. Besomiweni bafowethu. uJesu chapter 7
John chapter 7 verse 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. Uma nje khona omileyo. So kwenzeka lezi zinto ngoba abantu abaphuzi kuJesu. Baphuza kwabanye uJesu kwathiwa bazoba khona. Ushilo uJesu Matthew 24 from verse 4. Wathi kuyoba khona abantu abayoza ngegama lami, and this is what exactly has happened. Wathi uJesu kokukhonjwa uKristu abaningi, wathi ningayi lapho ngoba kungakafiki ukuphela. So wozani siphuze kuJesu, ungumthombo. Wozani siphuze kuJesu uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. Yazi angazi ukuthi ngiyayimemeza phi lento abantu bangizwe. Inhliziyo yami ngizwe ibhlungu ngoba kudlalwe ngabantu, kudlalwe ngemizwa yabo. Ingoba nabo abaphuzi la kufanele baphuze khona. Uma ekhona, sho njalo uJesu namhlanje, yasho njengamanje. Uma ekhona omileyo akeze kuye aphuze. Uzoba nokukholwa oqinile. Awuzohamba unqubuleka, awuzohamba umosa imali, abanye badayisa izinto ngoba bethi bayafa. Ngaphandle kokucabanga ukuthi yona le mali uzoyidla nini. Njobe dayisa nje sekuyimali uzoyidla nini. Sefanele ubuyeleke impilo back to normal. Uyibuyisela kanjani ke manje? Uyibuyisela kanjani? Awukodwa bakithi. Hosea chapter 4 verse 6 if I'm not mistaken. Bantu bami baswela ulwazi ngenxa yongafuna ukufunda. Bayabhubha. Lize lithi izwi lenkosi ifale uwula lodlwa izehlakaniphi. Bahlakaniphile badlifaleni. Uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze verse 38. Okholwa yimi njengokusho kombhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Athi 39 washo lokho ngomoya abaza kumamukela abakholwa nguye ngokuba umoya wayengakafiki lokhu uJesu wayengakakhazuliswa. Uma ukholwa njengokusho kwezwi, umoya ongcwele uzogobhoza kuwe. Umoya ongcwele uzohlala kuwe. Uma ethi okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe ogobhoza imfula yamanzi aphilayo, lithi wayekhuluma ngomoya ongcwele. Ababezamamukela ngoba wayengakafiki. Ake ngiyacela bafowethu, ngiyancenga endaweni zonke. Ake sibambaneni. Thina esikhuluma ulimi olulodwa. Sikhulekelaneni. Thina esikhuluma ilanguage eyodwa yezwi likaNkulunkulu. Thina besilokhu simile. Sithi ngeke yenzeke irapture ngo-23 no-24 ngoba noJesu akayazi. Nina niyazi kanjani? Niyazi kanjani nini irapture? Umnikazi wayo ozobuye ezolanda ibandla engazi. Hayi bafowethu, uSathane nje uniphuphuthekisile amehlo nahluleka ukuhlala ezweni. Hlalani ezweni, hayi ezambulweni. Ngoba noSathane unezambulo zakhe. So isambula sikusindawo kodwa into ezokusendaweni yezwi. Ngoba nesambulo esiphilileyo usithola ngokusihlola ngezwi. Nesambulo esifile usithola ngokuhlola ngezwi. uNkulunkulu akasiphi umoya wokuhlukanisa. Siphile esikhathini esimbi kakhulu seyinsuku zokugcina, lapho kugcwele abaprofeti bamanga, lapho kugcwele yonke into konke ukonakala. uNkulunkulu anisize endaweni zonke. Baba uNsibande uyanithanda. Ubaba uNsibande uyanithanda. Challenge yami ngiphonsa kubo bonke abezwa nabangilalele manje. Ngithi asibambaneni, ayisondelani imhlathe yazanayo. Asibambaneni thina sime eqinisweni lezwi. Khona bezobonakala abangabaprofeti bamanga. Kufanele sahlukane, sho njalo izwi lenkosi, kuze kubonakala abangabaprofeti bamanga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Noma engafikanga ukuzolanda abantu, useyinkosi. Akakwazi ukubalanda ngezwi labantu. Uzobalanda ngezwi lenhlokomo, ngecilongo lengelosi enkulu, ngomdumo yokwenza ezulwini. Ilapho indodana yomuntu yokwehla ngamandla nangenkazimulo, kodwa izoma lapha phezulu emoyeni, bese abalele bavuke kuqala, baguqule, bavuke bengenakubola. Lokho kwenzeka within the twinkling of an eye. Bese thina esasele, uma sisasele ngaleso sikhathi kwenzeka, siyoguqulwa sihlangane nabo emafwini. Bese siyayihlangabeza inkosi yethu emoyeni. uJesu Kristu inkosi angithandaza.
babongcwele babongcwele uNkulunkulu onomusa siyathoba phambi kobuso bakho sibonga izwi lakhe limnandi sibonga izwi lakhe elikhulumayo akukhuluma lona kukhuluma wena uqobo siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga ukuthi usigcinile usilondile usivikele kukho konke okukhulunywa uSathane ibanathi inkosi ihlala nathi silindele wena moya ongcwele ukuthi ukhulume usilawule senzeni silindele wena Nkosi Jesu sisayenza moya ongcwele asifundisa khona ukuthi usilande ngesikhathi esifaneleyo kusesemini masisebenze ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungena kusebenza umuntu siyabonga kakhulu sikunikeza udumo lokufanele uJesu izolo uJesu namhla uyena ingunaphakade uNkulunkulu wethu akazange abe khona uNkulunkulu phambi kwakhe uye njalo futhi ngeke abe khona emva kwakhe ngoba alikho ngemva kwakhe alikho ngaphambi kwakhe sinikela kuwena Nkosi uqobo lwethu sibheka kuwe ukuba sikhazimule sibheka kuwe ukuba Nkosi sikhanye ukuze singajabhiswa udumo lonke lungolwakho lokufanele ikhathi singakabikho uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele ngiyamdumisa ngizwa ngigcwala amandla ngigcwala amandla uJesu Kristu inkosi angivalelise ubaba uNsibande uthube nosuku lomnandi uJesu Kristu inkosi